ubone. Ukhona ukala lapha masi. Mase ngibuza omunye umuntu. Hayi bafethu, hayi kanza kwethu. Hayi yasibambe ngelevel eyodwa. Hayi noma sesisho lokuthinta ngaphakathi. Njengamanje nje lo Omaganga. 3, 2, 1. Ayikhale. Ulindwe kanti. Nizenazi awu Omaganga awuqala bizinde ekhaya nje wala bizinde ekhaya nje into ongakho
Sanibona. Niyaphila wena senguthi. Omaganga labo bafethu basuka phansi ulundi wacesa. Sithasoba nani bafethu namhlanje. Ngalolu suku ngangineqhawe nami okwangwela khona la eNquthu. Khona tshala ngalo lolu suku. Sithasoba nani sibongaza lo suku lokuzalwa kwaBhutufeni. Sithakhule njalo zakhokho. Omaganga laba futhi asizile ngendaba eziningi. Sishaya nje ingoma kuphela. DJ usipho number 3. Siyabonga. Ikhona ingoma ngiyeza ukuthi ikhona ingoma. Kubuka lapho man, suka. Omaganga. Suka. Wait. Ningapata manje. Can't
Ufanele uinterview angethi aye Omaganga yena ubathoma nakhonkosi waba sibo ubani ukufundisa ingoma ngoba utshikiza kangaka nje umncane kangaka usunazi ibongo zakho Manyuka ufunda kuphi wasuwangihlale etwangihlale uphasile cha akele mshali zande enkulu unazi ibongo bakithi ukuthi nje phela inesimo sokuphefuzela ayidaphe livosho asimshali zande enkulu zande enkulu ya ufuna ubone ingane ube nengane enjena bakithi uyayibona ingane ayibunga ama-conflicts ayini futhi ingaqedile uyayibona nje iqhuma kangaka izothi ivuka yona isifuna ukudla